Ninabakambombo oshomnyama kwamzimba umntwana uyakhuleka nazo kwizona ndaba esithi izo ezihamba phambili. Ubhuntshile umhlangano womkhandlu Wasemvoti abaseThekwini.Bamashele Eyakwa Engen kanti yasedumbe isola isandla semfene kolwamanzi. Sanimukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Kabanga usahlala umhlangano womkhandlu wamasipala kumvoti maphakathi nelikaMthane yanamuhla kulandela ukuthi uSomlomo efake isicelo esiphuthumayo sokubuyekeza kwisinqumo senkantolo ephakeme eMgungundlovu sokuba kahlalise lo mhlangano. Amakhansela ashaqekile ngesikhathi kethola lezi indaba ikakhulukazi awamaqembu aphikisayo weqembu leAbantu Botsho Congress ABC ulindo kuhle zondi uthi kuyamangaza lokho okwenziwe uSomlomo ngoba inhlangothi zombili zavumelana ngokuthi inkantolo ikhiphe isinqumo sokuhlalisa umhlangano namuhla. Ubhuntshile umhlangano wamasipala omvoti kulandela isicelo sokubuyekezwa kwesinqumo senkantolo esifakwe uSomlomo. Oweqembu eliphikisayo leAbantu Botsho Congress kafushane iABC ulindo kuhle zondi uthe bathole lo myalezo ngomzuzu wokugcina. At 9:43 this morning esikutholile ukuthi uSomlomo uyawuchitha umhlangano wanamhlanje ngokuthi ufaka amaphepha enkantolo aphikisana ne-court order sasiyitholile. Uzokhumbula futhi ukuthi i-court order ephumile edraftwe abameli bethu kanye namabeli mabo. Now it came as a surprise kuthina ukuthi manje usesinikeza lamaphepha athi she's intending to appeal. Njengamanje ke okwenzakalayo ukuthi amaphepha usesinikezile wadelivile futhi nakummeli wethu ngo9:43 this morning according to ilokhuzana. Amaphepha esinawo sisaconsulta kwamanje abameli bethu ukuthi sisuka la siya kanjani phambili. uSomlomo uNoluthando Dlamini uthe yilungelo lakhe ukushintsha umqondo wakhe yize babevumelene bonke neqembu elibafake enkantolo ukuthi umhlangano mawuhlale. Njengo first respondent nginelungelo lokuthi mangingaboni kahle ngikwazi ukuaphila kungifikelele nje ukuthi no ake ngiaphile ngicubungulisise kahle nabameli bami sibukisise kahle le court order yaphuma ngalela langa ikhishwa ijudge ukuthi bekufanele yini likhiphe ngale yandlela noma kwakufanele lenze otherwise. Abameli bami bengiadvisele ukuthi no asiaphile nathi icourt ngoba igcambukele emthethweni esihloniphayo kodwa isiyenza esibuka thina ngasesayidini lethu obekungafanele ukwazi ukukhipha enye iorder phekwe order kade ikhona. That is why ke sifake iappeal. Umhlangano namhlanje ke awubanga ke ukwazi ukuqhubeka ngenxa ukuthi asisakwazi ukuqhubha umhlangano we-court order sekune appeal. Sesizolinda ke i-date yokuthi kuhlalwa nini kuxoxwa nge-appeal then ke sesiyozwa ke from there. uZondi uthi abayithandanga indlela uSomlomo awuphathe ngayo umhlangano namhlanje. Utshengisile ukuthi uSomlomo uzama ukuhambelana ngedenti. Kona kusiphathe kabuhlungu ukuthi ngoba phela sama council which admitted in law ukuthi sihlale kwi-council yasemvoti. But indlela asiphathe ngayo ngoba akazange sinikeze ngisho ithuba ukuthi siyiquestion le because into yokuqala bese raise ABC ukuthi but sahamba nani sa enkantolo lizodefend. Sitavumelana isinqumo senkantolo futhi i-judgment le yaphuma sasidrafte nani in conjunction nani. Now uma ngasinikeze ithuba kona kodwa kubhlungu ukuphuma emandleni. Akaze kube mnandi kunoma muphi umuntu. Kanti ihlandla lesibili leli lomhlangano ungahlali okokuqala wabhuntshwa ngoba ubuholi balomasipala abuzange bufike. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngiseGreytown. Amalungu emphakathi ayahlukene okubala kuona ke wasoWentworth, uMlazi, Lamontville kanye naseMerebank azibiza ke ngeDurban South Basin ahambise uhlu lwezikhalazo zawo kenkampani yakwa-Engen eWentworth eThekwini kwisifundazwe saKwaZulu-Natal ekhala ngamathuba omsebenzi. Lo ukhulumela ke lo mphakathi Wasemvoti uthi bakhala ngokubanjiswa isisila sehope ile nkampani ibathembisa umsebenzi kepha ingazifezi lezo yithembiso. Kanti okubaphatha kabi kakhulu ukuqashwa kwabantu abavela kwezinye indawo bona balahlelwe ngaphandle kuhle kwenyongo yenyathi. Afuna izimpendulo enkampanini yakwa-Engen endaweni yaseWentworth eThekwini. Amalungu emphakathi izindawo ezakhele le ndawo nazibiza ngeDurban South Basin. Lo mphakathi usola le nkampani ngokubancisha amathuba emsebenzi ukunalokho iqashe abantu bakwezinye izindawo. Bathi ke lokhu kuyabakhathaza kwazise bakhona futhi banawo namakhono adingekayo. Inkinga ukhona umsebenzi ngaphakathi satshenziswa nomsebenzi o10 years from unyakeni odlule uphelile. Izathu ukuthi sibela namhlanje mangaphosisi enyangeni ephelile sasikade simashele khona lana eEngen sizo hand over imemorandum sizoyinika yena uJames yena lona
wasithembisa ukuthi uyosinika impendulo ngomhla ka-21 April. Waphinda futhi wathi kungenzeka kube before u-April ngoba isizathu saloko kwakuzoba isonto lephasika lelo. Even kwanamhlanje akakafiki. Isizathu saloko nje wasizela namhlanje ukuthi atshele bona abantu ukuthi kungani akhulume into ijike into ingenzeki ngoba abantu bangabuka thina njenge-office ukuthi hlambe thina njenge-office hlambe ikhona hlambe into esikhuluma naye uJames esihide kubona abantu. That's why sila namhlanje ukuthi achazele i-crowd ukuthi kungani eloku ephinda into eyodwa ngaso sonke isikhathi. Ngesikhathi lamalungu abekanise ngaphandle kwale nkampani ehlangene, amaphoyisa kanye nabezokuphepha beziqinisiwe kule nkampani bazwakalise ukunengeka ngokubanjiswa udonga ngokungazitholi izimpendulo ngezimfuno zabo kwazise phambilini balihambisile uhlu nokuze kube yinamuhla kabakayitholi izimpendulo. Inkinga zethu lana bathethe ama-companies angaphandle bawafaka la uthole ukuthi khona inkampani esuka le koStenga nako Richards Bay njengobona abantu bela ngaphesheya kumgwaqo sinawonke ama-skills development from general worker to artisan. Khona ama-general worker la khona mechanical fitter khona boiler maker khona welder sinawonke ama-artisan assistants khona even ngisho ama-safety office. Maye bathi abantu babafaka la ngaphakathi hayi ukuthi asikwazi lokho siyakwazi lokho and basebenzisana nezinye iy'nkampani zangaphandle ebekhona ama-companies la eThekwini sinawonke ama-skills lana. Oyisikhulu kule nkampani nowamukele uhlu uzokalise ukuthi-ke njengoba elakuleli libhekene nenkinga yokwantula amathuba omsebenzi nabo bayathinteka ikakhulukazi njengoba kunegatsha elivaliwe ngonyaka owedlule. Uthi-ke yize kunjalo bayaqhubeka nokudlala indima yabo ukusiza umphakathi. Imisebenzi ayikho imisebenzi. Ngicabanga ukuthi akuyona inkinga yala eWentwede o ku-South Durban Basin kuphela, le inkinga ye-South Africa yonke. I-plant yethu yashutwa down permanently ngoDecember 2020. Abantu bala ku-South Durban Basin babekwazi ukuthola imisebenzi ngama-shutdown. Sasikwazi ukuqasha abantu abawu-1,500 kuya ku-2,000 ngalezo ikhathi. Kodwa manje akusekho konke lokho. Siyazama ukusiza i-community la. Emasontweni ambalwa adlule kade si-implementa i-Engen Global Development Program yabantu abazokwazi ukuthi baqeqesheke. About 100 abantu esibafakile kule development program. Kukhona u-ABET bese kuba khona ama-artisan kube khona nama-learnerships. Kulindeleke ukuba laba bathole izimpendulo esikhathini esingangamaviki amabili ezayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Meya kamasipala waseDumbe uSibusiso Mkhabela usebhalela ungqongqoshe womnyango wezokubuswa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe emcela ukuba kangenelele kwinkinga yokwentuleka kwamanzi emphakathini ngoba umasipala wesifunda iZululand ewusole ngokuthi awubanakile. Utinangwe usho ngesikhathi kunomhlangano wentuthuko edidiyelwe ububanjelwe esigodini saso uphuzane. Ngesikhathi kuqhubeka lo mhlangano, isikhalazo sokushoda kwamanzi yisona ebesihamba phambili njengoba umphakathi uthuthwele kanzima. Udaba lwamanzi anginalungelo nje lokuthinta amanzi, kodwa futhi lokho akusho ukuthi fanele ngithule ngibukele okwenzakalayo esizweni samakhosi kukhona okungenzeki ngodaba lwamanzi. Sengize ngasukumela phezulu ke nami ngoba ngibuka ukuthi nami njengoba ungibona nje ngikho emfuleni njengoba sikhuluma nje and sengikhulume kakhulu neZululand sahlangana kuma cluster sikhuluma udaba lwamanzi. Even today ngishiya islot sokuthi ake sikhulume ngamanzi. Uthi ngempela amanzi la iDumbe yini inkinga because sinalo umfulo omkhulu ongasho ongaphela okuthiwa uphongolo. So how come ukuthi ke umphakathi wala endaweni yaseDumbe ungawathola amanzi? Sengize ngakhuluma ke nano MEC ungiphendulileke. Ngizofaka ama boreholes eDumbe okuzoba uplan B wethu njengomkhandlu waseDumbe. Phambilini eminye imiphakathi ehlala emapulazini ibebhekana nenkinga yokuvaleleka kwintuthuko yomphakathi ngenxa yezingqinamba zabanikazi bamapulazi. Umkhabela uthi nekomiti abalisungula elixhumanisa umasipala
nomphakathi wasemapulazini. Sinekomiti esilifomile okuthiwa i-rapid response. Leli komiti leli ilona elibhekelela zona lezi inhlekelele ezenzakalayo. Abelungu abaningi ke sebesivumele ukuthi ukuxoxisana kwethu nabo masilethe intuthuko enjengogesi enjengebridge bayasamukela. Ngakho ke sekulula ukufaka intuthuko endaweni yasemakhaya ngenxa yaleli komiti esesinalo okuthiwa i-rapid response team engiyingxenye ke eliholwa usomlomo ongusihlalo walo. Uhlanganisa onke amaqembu nama-department akhona. Ngakho nje intuthuko akusenzima kakhulu. Although bekhona ke abathize abelungu nje mhlawumbe sebebabili bathathu kodwa intuthuko njengamanje endaweni zasemakhaya siyayifaka impela. Esiphendulela umeya waseZululand uthi sikhona izinhlelo zokusabalalisa amanzi abanazo ngaphansi kamasipala waseDumbe. Dumbe kune plant enkulu ekhandwe endaweni yako Ward 4 okuthiwa ke ise-Frischgeveld plant i-plant special manzi esikhulu lesesipakele iDumbe empeleni indawo eziningi lapha eDumbe bese ke sesigabeni sokuyophela ukwakhiwa kwaso kuzongena isigaba sesibili uphase 1 ubusuqediwe sekuzophothula uphase 1 empeleni bese ngena ke lo uphase 2 umsebenzi uyaqhubeka yebo kwaba khona ukuphazamiseka kwaso ukusebenza kwaso kodwa kwaphinde kwalungiseka. Kanti isabelo mali sonyaka u2023 kuya ku2024 salo masipala sengaphezulu kwa200 million. Umeya uthi kusona bahlela ukuba nezinhlelo ezothuthukisa ulusha abafelokazi kanjalo nabantu abaphila ngokukhubazeka. Ngotebogo Sibisi ngisephuzane eDumbe. Kuphazamisekile ukuhamba kwemoto eMyudeni eMsinga amaphadneli kaMthani yanamuhla ngenkathi amalungu omphakathi ezwakalisa izikhalo zawo zokungabi nawo amanzi isikhathi eside. Laba bavala umgwaqo ngamaloli bathi sekupheleke izinyanga bengenawo amanzi kanti nalawa alethwa ke izimoto kanye namaloli nawo awasafiki. Bathe sebeyaphoqeleka kuba babanga amanzi neenkomo nezimbongolo emfuleni osekuholele kuthena abanye bangeniswe ibhedlela ngenxa ngahlanzeka kwamanzi omfula abawuphuzayo. Kuphazamiseka ukuhamba kwezimoto eMyudeni lapha amalungu omphakathi ezwakalise khona izikhalazo zawo zongabi nawo amanzi. Lamalunga athi sekunesikhathi eside bengenawo amanzi. Njengoba sivalile sokukhulumela ukuthi sifuna amanzi. Okwesithathu sivala. Uma sivalile la ngalesikhathi sisuke sivale ngaso bayasinika amavaterkani ngaleso sikhathi sinede sisuke la kube sekuphelile. Kanti sifuna nanokuthi bezizame ukuthi iplan ukuthi besifakele injini lapha ezintsha ezu2 ezokwazi ukuthi silethele amanzi amavaterkani ifike sometimes ngalelo la ngezosilekelela emanzini. Lamalunga aveza ukuthi sebeyaphoqeleka kuba bephuze kanye nemfuyo emfuleni kanti kukhona abangeniswe ezibhedlela njengoba lamanzi engahlanzekile. Baveza nokuthi izithuthi manzi sezivela kancane kule ndawo. Amanzi thina ukwagcina lokusagcine ngoJanuary afika ngayo ivaterkani kwabe sekuphelile kuzokuba manje njengamanje siphuza amanzi asemfuleni kumanje kunabantu ngakithi abasebhedlela abakhishwa izisi ngawo lamanzi asemfuleni. Laba babhikishe ngendlela eyehlukile bangashisa amasondo njengoba kujwayelekile uma abantu bebhikisha. Abantu baseMyudeni abantu abahlelekile abangashisa umgwaqo abangashaya imoto abangashisa amathayi abavimba ngetruck njengoba nibona nje babukela ukuthi kuvinjwe ngama-truck la. Uma ukuthi ngathiwa khona impendulo abaphendulwa ngayo abantu abahloniphayo mayisuka le truck kuzosala kube clean la. Akubona abantu abanesihluku kodwa ke manje ngenxa yosiza ababhekene nalo benganakiwe kunabantu abamele ukuthi kufanele ukuthi ngabe babanakile. Ibhlungu kakhulu leyo nto sikhathazekile impela kakhulu. Baqhubeka ngokuthi bayanxusa kuba uhulumeni obhekelela udaba lwamanzi angenelele. Nima sibheka thina njengomphakathi lezi injini lezi sezindala kakhulu ingakho isezikhandwa manje inyangene embili entathu isifile futhi besifisa noma besicela kuhulumeni wethu ukuthi akasizwele abantu amangalinganisa ukuqhelelana kwendawo abantu abahlupheke ngayo ngingabala amakilometer awu25 ukusuka la ngime khona ukufika la kufika khona lamanzi abangawathola abantu mawungacabanga ukuthi imndeni mingakanani lehlukumezekile abantu bevota benohulumeni wabo. Hayi siyakhala msakazi wami. Khona manjalo umkhandlu wesifunda umzinyathi uthembisa ukuba uzobuya emva kwezinsuku eziyisikhombisa behambisana nabasebenzi ababhekelela amanzi ukuba bezoxoxisana nomphakathi ngenqubekela phambili yamanzi kule ndawo. Umeya uphinde wadlulisa ukubonga kulomphakathi wakule ndawo
ngokungabi nodlame njengoba bebebhikisha. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemyudeni. Ake sithi shelele itombukelo sobuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Asibonge nebeselo siphinde sinamukele nisabuyele zona indaba ze1KZNTV nazo ke zona izihlokwana zethu esithi hamba phambili namuhla. Ubhuntshile umhlangano womkhandlu wasemvoti abaseThekwini.Bamashele Eyakwa Engen kanti yasedumbe isola isandla semfene kolwamanzi. Uhlalo kakhongolo sekuzona ukugwede emantasha uthi inhloso okuhambela kwesifundazwe saKwaZulu-Natal kwe-National Working Committee NWC leli qembu ukuzobheka ukuthi iziphi inkinga ezibhekene naleli qembu kulesifundazwe. uMantasha ubejutshwe kwisifunda kiMusa Dladla nalapho kubonakala khona ke iqembu le-ANC lilahlekelwa ngomasipala abathathu bewela kwiqembu le-Inkatha Freedom Party i-IFP. Ubuholi bukakhongolose kuzwelonke lwesigungu i-National Working Committee NWC ngamafuphi buvakashela isifundazwe kwaZulu-Natal. Abaholi abahlukene babonakala behambela izifunda ezahlukene kulesifundazwe. Isifunda iMusa Dladla empangeni enyakatho nesifundazwe kwaZulu-Natal besanjele usihlalo kazwelonke kakhongolose uMnumzane uGwede Mantashe. Uhlalo wesifunda iMusa Dladla uMusa Cebekhulu uzwakalisa ukuthi iqembu lisesimene esikahle njengoba kubhekwe okhethweni. Siyazi ukuthi iziphi izinto ezenza ukuthi uyenze ungenzi kahle okhethweni ka-2021. So eyokuqala iyo ukuthi indlela esiqhele ngayo emphakathini ikakhulukazi enhlakeni ezibalekile ekhona emphakathini sibaleke inhlaka zobukhosi ikakhulukazi indlonkulu sabala ibandla ezenkolo ikakhulukazi ibandla elidominant lapha kwaZulu-Natal elenkonzo yamaNazaretha but also kwase kuba udaba lokuboshwa kuka president uBaba uNcamalala ngoJulayi ukhumbula kuze kuyosuka iBheli but also nama challenges ethu angaphakathi njengo-ANC. uMantashe ekhuluma nabesindaba uthi ukuhambela kwabo kwelesifundazwe saKwaZulu-Natal ezinye zezinhlelo zabo njengoba sebesuka nakwezinye izifundazwe kanti uphinde waveza ukuthi kubalekile ukuthola izinkinga ezibhekene nokhongolose ukuze bazi ukuthi babhekene naziphi izinkinga njengoba kubhekwe okhethweni lukazwe lonke ngonyaka ozayo. Zistructures ANC eziphezulu so kuba iNWC mayihambele ama-provinces. So sesibuye eLimpopo silapha namhlanje sawuya kwezinye i-provinces. Into eyenza loo nto sifuna ukujonga impilo ye-organization kwi-province ne-province sizele loo nto nje ukwenzela into yoba siyazi into yoba uba sithi makube kwiyeza sinyanga ntoni ngeliyeza singaniki abantu iyeza lentloko kanti babulawa sisisu. Kuzasilekelela because sizabe sijongene neengxaki esizaziyo esize ngokwethu saziva sazibona and yiyo le nto ndisithi yabona into kuthiwa liyeza kuthiwa kwagqirha kuthiwa i-diagnosis and then kubekho into kuthiwa yi-prescription. Now i-diagnosis yile nto siyenzayo ukujonga uba sigulaphi kubuhlunguphi sokwazi ukwenza ne-prescription eyiyo. Lo mbuthano ubuhanjelwa amalunga kakhongolose leli qembu asuka kwizindawo ezahlukene ngaphansi kwesifunda iMusa Dladla. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo empangeni. Ngesikhathi abanye bethokozela imvulo kulokho iqala ukuyidliva kusukela ngesonto eledlule ezingxenyeni ezahlukene zesifundazwe saKwaZulu-Natal umphakathi waseNtshingimpisi ekhondweni kwaMbonambe enyakatho nekamthaniya ukhala ngomonakalo odalwe yile mvula. Elinye ilungu lomphakathi elikhulume neziko lezindaba uJabulani Buthelezi uthi kunzima ngisho ukuphuma endlini njengoba amanzi efika ngaphezulu kwamadolo futhi kayikho-ke nemizamo abangayenzanga ukufuna usizo kepha-ke imizamo yabo ifana nezeleze ngoba usizo abalitholi. Imvula elokhe idlive njalo eRichards Bay enyakatho nekamthaniya isishiyeke idale umonakalo omkhulu emphakathini wakwaMbonambi kanjalo nowakaSokhulu njengoba ngesonto ledlule kuze kwabhodloka imigwaqo nokuyimanje ke isalungisa akukakaziwa ke namanje ukuthi kuzothatha isikhathi esingakanani ukuba ke iphele ukulungiswa. Kusenjalo amanzi ke abesengena emizini yabantu endaweni yaseNtshingimpisi ekhondweni nadaleke umonakalo njengoba kamanzi aziyangena ezindlini komoshakala ke impahla yabantu. 5 years back from then nakhona konke ngefanayo njengoba nibona kamanzi khona umakhelwane nami lapha uNdlovu njengoba nibona ubengasakwazi
bephuma nala ekhaya benibone nje bese kugcwele amanzi bezihamba ngaphezulu kwamadala. Lo mphakathi uthi ke wathenjisa ukuthi ke kuzofika ugandaganda ukuze ke kulungiswe kumbiwe nemsele kodwa kuze kube imanje akaze bathola usizo. Okwamanje ngikazama nokubathinta futhi bengolesithathu last week sike saba nenkinga amanzi behamba ngaphezulu kwamadolo. Ngoba nibonile nje masihamba sibheka yonke le ndawo noma ungena la ekhaya besengasangeneki. Ngathinta ke uMakhunga owethe uzothinta ikhansela uNgobane kuze kube namhlanje akaze uNgobane azaqhamuke excavator sasithenjiswe nakaze zifike namhlanje into lesingaki umsombuluko zingaki insuku zomhla ka15 akaze kwenzeke lutho ilona abholeke esinabo ke obongakwazi ukusukumela phezulu makwenzeka izinto sike saye futhi nakwa disaster last year ngithi bekungabo February nakhona sayitshela ukuthi asimema amadoda sibe nelimi kwasimangaza ke lokho ukuthi ke uhulumeni wonke kwa disaster abantu esazi bazosoma ngokusheshsha kodwa bangakhombisa ungakunaki lokho sabatshela ukuthi sinenkinga kwathi hayi inkinga ekhona le ukandakanda ufile bathi ke sebefisa ukuba umasipala wesifunda ungenelele ngoba uma bexhumana nobuholi bendawo abusukumeli isinkinga somphakathi besingafisa njengamanje kube kanje mhlambe sikuthathe lokho sikubeke kwi-district kwimaya yethu isilekelele mhlambe izokwazi ukuthi miyikhuluma yona phezulu njengomuntu ophethe bazokwazi ukuzwa laba basezantsi bakwazi ukuthi bayibheke lento uma ubheka njengamanje abantu abanaki abantu bazoqhamuka kakhulu mase sekufanele sekuvota beze bekhuluma izinto ezinhle kodwa bengakwazi ukuletha i-service delivery ewubala kabi lapha nje kudinga amapayipi ambalwa kufakwe wona kudluliswa amanzi kushonele kube kuphela ngoba ukhona umfula echithela kona umtindayo la ublock ekhona leyo nto lo efanele ukwenziwa kuphela ngale kwalokho abantu abafana noScribant sibathintile into ekhona edingakalayo nje kuphela i-logistic so i-transport nama-excavators kuphela then bengasiza lo ke oyikhansela kumasipala wasemfolozi uphendulile ke ngalezi ikhalo zomphakathi ukuthi lapha esakhe khona vele iningi lethu sisendaweni enamanzi lokuthiwa ama-wetland inhlabathi yethu iyisidaka iyubumba kuhambe makuneyimvula eyinkulu kuqhume iphethu kodwa kumasipala wethu ngaphansi kobuholi bukababa uNgcolosi ngiyafisa ukuba ngixolise emphakathini ukuba kubuke sengathi siqhelile kubona noma impendulo ithatha isikhathi ukuba kubonakale okwenzakalayo siseduze kwabo sikanye nabo sizokwazi ukuba sibone imishini ama-TLB efike edonse ey'ndaweni ey'thize eziyimhosha ngenhloso ukuthi kuvuleke lapho abantu abayithola belimala khona udaba lwabo siyalwazi isililo sabo nesikhalo sabo siyalwazi singamakhansela uMakhunga uNgubane sibikile kumhlonishwa uDlabazane umeya wethu lesike izindaba zo-1KZNTV ngengosamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Ngqongqoshe umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal uNonhlanhla Khoza uhambele indawo yakadweshula ngaphansi kwamasipala uMzumbe ogwina seningizimu lesifundazwe ukhuthaza ukubumbana ke nokwesekana emndenini njengoba kugujwa usuku lwemndeni olubungazwa komhlaba wonke i-International Day for Families lokhu kwenze ngaphansi komkhankaso i-Operation Sigalelekile. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni kwaZulu-Natal uhambele indawo yakwadweshula ogwina seningizimu lapho bezokhuza khona isihlava sodlame kanye nempi yezigodi ngaphansi kwe-Operation Sigalelekile. Sike safika kule ndawo safika kunezimo ezimbi lapho kwakubikwa khona ukubulawa kwabantu nengxabano zezigodi ezazenza konke kungenzeki. Sabe sesithembisa kule ndawo ukuthi sizobuye sibuye sizobheka ukuthi ukuhlalisana kwezigodi kunjani. Namhlanje sithe sihlanganisa izintwana eziningana ngoba sibikelwe ukuthi kunabantwana abaningi ababuya nobaba mabesebenza emadolobheni. Labo bantwana bagcine bengasenazo izitifiketi zokuzalwa, labo bantwana bagcine bengasakwazi ukuya ezikoleni. Namhlanje ke sithe labo bantwana asike silethe u-Operation Sigalelekile khona kuzokwazi ukuthi umnyango wakwaSASSA, umnyango wakwa-Home Affairs kumanje nje sine track ya-Home Affairs ngoba izobheka lezo zimo ezinjalo zabantwana abangakwazi ukuthola ama-grant abo. Iqhuba uthi bakhuthaza uthando nokunakekelana emndenini. Sixoxa kakhulu njenganomnyango sinikezwe la kuthiwa singanakekelana kanjani siyimndeni.
Uma sikhuluma ngokunakekelwa komndeni, asikhulumi ngomntwana wakho kuphela. Sithi singamnakekela kanjani nomntwana wamakhelwane. Sizolula izandla ekutheni kukhona sinayo i-foster care grant ekwazi ukuthi labo bantwana asebelahlekelwe ithemba abangazi ukuthi bazodlani nabo bakwazi ukusizakala. Kodwa okungaphezulu kwaloko siyakhuthaza siyagqugquzela ukuthi abantu ababike ngezigameko. Obambe njengemeya yesifunda ugu uthi lolu suku luyintokozo ngoba umphakathi usuthole ithuba lokwazi ngomhlahlandlela mayelana nokuletha kwezinto ababekhale ngazo. Ukuthi ke eyintweni ababekade bezishilo bezirezile bekwazi ukuthi ke emva kwenje kwamaviki amabili amathathu uMEC naye la namhlanje nomkhandlu womzumbe bezonikezela izimpendulo kubantu bakithi nezinto eziyisidingo. Abantu bakithi ke babekhale ngemigwaqo. Umeya welokali ubaba unyuswa ukhona kwi-district bekhale ngengqalasinda zamanzi sikhona la ukunikezela umhlahlandlela kuya phambili. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele ngikwadweshula. Akasiphinde sidishelele itolo nenabeselo sobuye sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge nina bakambombosho umnyama siphinde sinamukele kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kuyizona ehamba phambili. Ubhuntshile umhlangano womkhandlu wasemvoti abaseThekwini.Bamashele Eyakwa Engen kanti yasedumbe isola isandla semfene kolwamanzi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizu 19 rand 4 cents uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe ngu-23 rand 74 cents, kupondo waseBrithani libe ngu-20 rand 68 cents uma liqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime ku$2,014.52 cents ounce, uthi intengo yoyela ongahluziwe yona ibe ngu$74.17 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu labafana besitayela iminona phezulu Mamelodi Sundowns uRulani Mkwena uthi uyaziqhenya ngendlela iqembu lakhe lidlale ngayo neqembu ke leWydad Casablanca yaseMorocco kumqhudelwano weCAF Champions League ngempela sonto. Uthi indlela abakhombisa ukuzimisela ngayo nokusebenza ngokuzikhandla bedlala ngaphansi kwezimo ezingezinhle kukhombisa ukuthi sebevuthiwe ngokomqondo futhi bahlelekile. Kulo mdlalo obusekuhambeni upheleke zibambene ngeqanda ngapha nangapha nokuvune iSundowns. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqamba lenkomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangane siyaguqa bese iphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.